Sinibingelele babukeli beKamavi TV with Prince Bheka umndeni kaZulu. We really thank you, your support and your likes. Ukuthola ama-video amade la, we've got our YouTube channel called Kamavi TV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Indaba ila. Kunesifo esikhona nje esihlasele la kubantu abaningi futhi hayi eSouth Africa kuphela noma eAfrica kuphela. Cha, emhlabeni wonke jikelele ukuthi nje abantu abakasijwayeli futhi asinayo iminyaka eminingi abantu besi-understanda sona, kodwa akusisi isifo esisha. Igama laso kuthiwa i-myelite encephalomyelitis chronic fatigue syndrome. Akekho-ke ongazi ukuthi izifo zonke zinamakhodi azo according to the Medical Control Council ngokwe-Western Medical Practice, including World Health Organization. Yikho nje into yakwa-Western Practitioner iphasiswa. Eyethu-ke thina ayivamisile ukuphasiswa, kodwa ikhona indlela esesiyiphasise ngayo. Njengomuthi siwutheste emakholweni isikhathi esiningi noma siwutheste kwabanye abantu abathi bayizinyanga, kodwa-ke lokho-ke kuye kube sekulimaza imiphefumulo yabanye abantu. Noma uthesti wesilwaneni, kodwa igazi lesilwane alifani nelo muntu. Umuntu uzoyibuza ukuthi lesi sifo yini igama laso noma yini le ngisho. Lesi sifo nje esihlasela abantu abaningi, mhlawumbe nawe uyingxenye yabantu abanazo. Ukuthi uzwe umzimba ukhathala ngokweqile, ngisho kungekho lutho olutheni olenzile, kodwa uzwe nje umzimba wakho ukuthi ukhathala ngokweqile ngaso sonke isikhathi, uhlezi ukhala ngokukhathala. Hhayi ukukhathala lokho okujwayelekile, lokhu nawe ukuzwa ukuthi hayi ngeke khona inkinga ekhona, ngale ndlela yokuthi uzucabange ukuya kudokotela. Manje-ke mangabe-ke uya ey'godlweni-ke zama-traditional healers, ayikho-ke into ezokwenziwa bafowethu, kulanjiwe imali ayikho. Uzonikwa leyo nto onikwa yona ucatshe kuthiwa makwenzeka kodwa ungasizakali, unikwe leyo mshanguzwane ethile, into ozogaya yona nje uzifo zonke uhlolele, kodwa ngeke beze bekuhlolele lento. Angilwi nabo, kodwa ngiyazi ukuthi abasazi futhi ngisho lento ekade ngiyisho nje ngeke beze beyisho leli gama leli. Cansi kuzwakalile ngaphandle makukhona ongezwanga kahle ngafaka imibuzo. Esigodlweni into abazokwenza yona nje bazokunika imbiza kazifo zonke. Please take note, lesi sifo siqala ukugqama emva kokuba kade sibe ne-COVID. Asazi-ke ukuthi mhlambe khona into ebiyenziwa ebiphekwa noma iqhamuke nayo le mjovo bekuthiwa asijove ngayo. Angisho-ke njalo, kodwa nami umbono wami nje ukuthi lento iqala ukuhlasela emva kokuba kade abantu bejovile emva kwale COVID. Ningabeke senithi ngithe, kodwa nginama-speculations ukuthi there's something link this with the COVID. Thank you for watching this video.